Lento engizoyisho la ayibadingi abantu abanengelosi yokuvimba izinto. Ayibadingi abantu abanengelosi yokuthi mebehlule ukulwa nempi bazi ukuthi isolution ukuthi ayivalwe leyo nto. Ngiyacela silalelaneni sibe sober, singabi nama emotions, sibe strategical, sibe nje yabo, sibe present, singabi abantu abaza ngomoya wokuzovimba. Ngiyabonga. Ngingathi kuseleka abazolalela ke manje. Okay. So kunenkinga ekhona la. Indala lenkinga ukuthi bengitshela ukuthi izohamba iaddresseke nami ngingazi kanjani. Kodwa niyabona thina njengoba sigida. So kukhona abantu abacreate ingoma ngalama instrumentals kube ngathi thina celebrate ingoma zabo masigida. So noma sihlabelele ethempelini sithi mbongeni uJehova maNazaretha nezululwana zenu. Khona abantu abacreate angikhulumi ngama keyboardist mina lawa le South. Ngikhuluma abantu ba overseas. Masenza into thina esontweni babuke i-rhythm ne-flow mase be-create music ozo bengazi thina whenever we're doing something we're celebrating their songs. In a way they own izinto zesonto. Anganoma niyangizwa yini lento engiyishoyo. So mangase nje thina sigide manje sishaya ithuluzi. Sebehlulekile ukuvala uMnazaretha sebefuna uku-owner behind the nakusengikhingceke kodwa niyangizwa ngithini.